wena uyasuka uyocoma ePakistan ngoba ulambile. What if ngiyamthanda kusuka ukuthi ngilambile? Uthandani? Ngithanda yena, ama-qualities wakhe, character yakhe. But you hardly know a person like lo muntu. Manje umuntu oselokishini omunye ngisho usuku ungamazi mozojola naye. Awukwazi ukuba nabantwana ongabazi ukuthi uzobathakazela kanjani, ubabize ngobani. So let's see, I've realized one thing emalokishini ukuthi now a lot of women are dating abantu from different races, right? Particularly, I would say in the black race. Kunabantu basemalokishini abo-sister abanabantwana with like Nigerians, abanye manje njengoba kunabogaya abathengisayo emashophu ama-Pakistan, abanye ama-Somalians banabantwana nabo, even e-KZN khona banabantwana nama-China, right? So what do you think i-future esinayo, I'd say, as a country, especially emalokishini la sekunabantwana banabo baba ba-different from these African countries, to be more specific? Okay, nama-China sesowabala now. Engakusho seswami, uma ukhuliswe kahle, uphilile futhi kahle, awukwazi ukuba nomntana nomunye umuntu ongamazi ukuthi uvelaphi. Ngoba ekokuqala nje uma sesiyibeka nje like mina ngizalwa umkhajo, ubabami umkhajo, umamami ngwakashabalala. So we are told ukuthi ngine platform eyokuthi ubaba u Shabal Sheikh, maybe, if I may say. Awumazi ubuyaphi lo muntu, awuyazi culture yakhe, uphethwe inkanuko yakho or udinga imali eyokuthi wena uphile. Engakusho kubo dadewethu nakumajita nawayenza maybe lo nto leyo, but it's very rare like emawuthini ukuthi angaba nabantwana nama-Pakistan wamantombazane. Ibuze into eyi-one wena uma uyintombazane ukuthi why angezanga nomuntu wakhe la uzoxhaphaza wena because afuna ukususa lenkanuko yakhe ngawe. Uzozala umntana ongamazi ukuthi uzothi umbikaphi uma sekunenkinga like uwenzani. Akukho right. Uma sizelwe kanje, sizalelwe ukuthi sazane like ukuthi okay, umuntu okanje ewakuphi. So sizala abantwana like esingeke size sikhone like nokuthi uma sekunzima ienga ibuya kubo labantwana laba. Mama bewukwenzelani lokho? Umntana akazi kokwabo. So it's very wrong like ukuthi ungathandana nomuntu ongamazi ukuthi uhlala kuphi. Mara ngisho bathi love has no boundaries. Yet I'm still saying like uthando aliboni. Uthando aliboni kodwa ukungaboni kwalo akukwenzi like wena umuntu wesifazane ube yilento le engafuneki. Ngingabeka ngento esimple nje. Ngicela ukubheke labo mama bangaphandle, unokubathola baphusha amatroli, baphethe amaqanda, baphethe ama-peanuts, bajola nabantu balela ababuya khona. Angeke uzumbone like athandana nawe like impohlo yala ilokishini. Ngiyabashela na? Noma ungathi amshela ngeke azakuqome kuyafana. Uzithandela laba azi ukuthi sibuya eGasha sonke or sibuya kuphi sisonke. Ngiyazi kokwenu. Angeke azakuqome wena uyasuka uyocoma ePakistan ngoba ulambile. What if ngiyamthanda kusuka ukuthi ngilambile? Uthandani? Ngithanda yena, ama-qualities wakhe, character yakhe. But you hardly know a person like lo muntu. Manje umuntu oselokishini omunye ngisho usuku ungamazi mozojola naye. Awuthi ngihlaziye le oceda ukuyibuza manje. Intombi before uyishela uqala uyibheke, not unless we pervert.
uqala uyibheke ubheka ama-qualities wayo uyi-analyze ukuthi lo umuntu engingathandana naye. Let's say amazi uqala ukumbona umuntu wakhona uzo-analyze nini? Angibhiliveli-ke leyo yokuthi there's a love on a first sight bahlale basho kanjalo. Ngicela ukukubona sengiyekuthanda inkanuko leyo. Umuntu kumele umazi like ukuthi lo ngiyacabanga kumenza like umkami or something. Mina sengiyabona like ngiyashela. Ifana nendoda ithi hamba nomfazi or umfazi uhamba nendoda uyajika like ubheke enye intombazana ngoba ubona izibunu like inkulu or something. Inkanuko lonto leyo. Same nale ngishoyo ukuthi awukwazi ukuba nabantwana ongabazi ukuthi uzobathakazela kanjani ubabize ngobani. Mabangathakazeli then angeke kube inkinga ngisho. Because ngiyacabanga maybe abanazo. So akusisinto leso. Yes, sabo kababa ngisho. Why mama ngizokutshela inkulumo eyi-1 an African is a black man. That one we should remember. Uma nisilethela amaxoxo like iway ongayazi ukuthi uzothi kula or But still angisho uthi sonke sama Africans ne. Nabo babuya eAfrica phela labantu laba. So wayimele babandlulu. bane type yabo. I-type yabo yithi angisho bajola nathi la emalokishini. And sibabona amasethenga emashop angisho ukuthi lo character yakhe iso. Ngakubuza like umbuzo oyi-1 ewokugcina ke futhi loyo like ongangiphendula wona like ubani omaziyo oshade nekula Akekho mina phela ngihlala ngisendlini angazi. or oshade nePakistan ithi ngibuza. Akekho engimaziyo. Banenza ama-toilet paper labo bantu labo like for inkanuko zabo. So laba bashadwayo because I think bakhona bashadwayo. Akekho So babashadela okay ithi sithi asibazi ke thina but bakhona abantu bazokhomenta ne. Let's say bakhona babashadile so do you question that ukuthi maybe babashadela citizenship for instance? Yilokho kuphela unomfazi la muntu loyana la ahlala khona. Ngibeke kanjani like futhi ibe simple ngifuna ukuyishortnisha nje lonto leyo. Ingulube ngeke ibe imfene. Ayihlangani lezo zinto lezo. Wena uyintombi yoma-Afrika. Okay naye noma yawoma-Afrika. Ukubona imfene like ithandana nendlovu. Hayi mara ngisho nje obushuthi sama Africans abantu. Ukubona imfene ithandana nendlovu. Iyazi why? Ayidalwanga. Mara thina for ukuthi siyahlangana nisho it means idaliwe. That's why yenza. uNkulunkulu akayidalanga lonto leyo like But ibhanga ayidalanga ngaba yenzeki. into edaliwe. Ilento engisayiphinda futhi inkanuko yomuntu nokunganeliseki kukwenza ube nenkanuko ezingafiseki. Ngasho isikhathi sanibona thina bo brother baselokishini ukuthi nina senilandelela abantwana abancane thina kulama ages esikuwo bayasifuna bo my friend. Mayimele ngicabanga yonke lento mina besides inkanuko. Phela ngifuna ipartner nami. So ku wrong. Ukuzama amanye ama nations. No why leyo like ukuzama kodwa uzama endleleni wrong esporweni esi wrong. Sihlulekile kini phela. Inkinga isikhathi. Mangikhulume ngesikhathi. Only time will tell. Into uma uyifisa you pray for it. uNkulunkulu nginikeza indoda. Angithi bani indoda yeSomalia. So Somalian lishiye like umfazi ngale. Zoba umfazi wesithu. Wesithu kuphi? Ngisho nala ikhona into Okay, uthando like angeke ngize ngiphikise lonto leyo. Uma kungabe kukhethe wena like ukuthi uthandile. Bathe kokuqala uma uyinkosazana uyazihlonipha wena ngaphandle kokunikela umzimba wakho kumele ngazi kokwenu ukuthi noma sesinengane ngiyisa kuphi. Awumazi lo muntu kuphi nayi tuck shop sekayishile sekahlala le ezonke usele nomntwana ngapha
ongamazi ukuthi uzothi umthakazela ngubani or in. So uthi abasihloniphi kahle kahle abantu ababa nabantwana, just to wrap it up, nabantu bokuhamba or bokufika. Abantu bokufika like your Nigerians, like abantu bayafika because ukhohliswe ilo madlanyana like ayiphethe. Naku ucomile uchazwe isilungu. Uchazwe ileso silungu asikhulumayo ukuthi nginendoda eNigerian because thina abantu sazi ukuthi ama-Nigerian anemali. Okay, to wrap it up, ne? Do you see a future bright with manje abantwana seba-mixed nabantwana vele abazalwe ama-South Africans nabantwana abazalwe abantu like Nigerians, Somalians, kanjalo. I-future uyibona njani wena? Yazi ngibona i-racism futhi. Ngibona i-racism because sekuzoba nobandlululo lokuthi wena akufani nami, maybe wena umkwena ngomkhatshwa uDlamini uyangithola lonto le sabantu samanguni. Maruma sekuzovela like uBukhati ayihlali kahle lonto leyo. Ayihlali kahle kwasebantwaneni. Ayihlali kahle because bazohlale bakubiza ngalonto leyo like ukuthi ifana nokuthi i-racism mangibeke nje like kalula icala ekudala. Uyishangane uyini tribalism like icala yabo maseyibuya futhi manje like seyiwase uzalwa ikula. Hayi nokuzwakela.